ozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ngethuba akasipha lona ukuba sikwazi ukuhlangana futhi namhlanje ekuseni. Sibonge kakhulu ubufakazi bonke esesibuzwile. Siyambonga uNkulunkulu wethu ngani nonke esenimfakazelile uJesu, ngoba uyakudinga ukuthi simfakazele. Ngivele ngikhumbula abafundi lapho kuMarko chapter 4 verse 41 bethi kanti ungubani lokhu nomoya nolwandle kuyamthobela. Zonke izinto ziyamthobela. Ikumangaliseke sibona abantu abangamthobeli ibe indalo yona imthobele. Ngibingeleleke ngithobeke kubefundisi baba ukhoza osamukelayo endaweni. Siyabonga kakhulu, siyamdumisa uNkulunkulu wethu ukuba kube khona kule ndawo. Siyezwa nabantu bayajabula, angazi noma bebazini ukuthi ikhona ibranch la eNquthu noma bazi. Ikhona ibranch eNquthu. Ikuphi hambe baba? Lapha eThelezini. Mhlangeni. Mayivuma uNkulunkulu siyafuna ibe khona nale edolobheni eNquthu. Siyethemba kuzokwenzeka. Akukho okuhlula uNkulunkulu. Siyafisa-ke uhambe kanjalo. Manje kuthandazisa nje ngoba ngiyacabanga ukuthi lapha emhlangeni kukude kwabasuka la bayale ngesonto. I-transport iyavuma. Ayivumi. Kusho ukuthi-ke kuyadingeka ukuthi-ke sibe nayo indawo la kukhonzwe. Hhayi ukuthi sivale emhlangeni, cha kuzovala. Kodwa kukhonzwe nje. Kodwa-ke phela mase kwakhiwe kwakhonzwa kudingeka kube nabantu. Abantu-ke balandwa abanye abantu. Akunjalo babukhanyile. Ngibingeleleke babukhanyile. Obaba babili nje kuphela namhlanje. Omama bonke, intombi ney'nsizwa no-Sunday school, ney'nsizwa ezishayela insimbi, umphathi wohlelo, ngibingelela nonke egameni leNkosi uJesu. Kukhona-ke abacela ukuthi ubusise umntwana. Ngicabanga ukuthi angidlulise manje le nkonzo. Ngingayilindeleke kodwa uNkulunkulu-ke uma eyihlela kufanele siyenze. Sofunda-ke izwi ukaMarko chapter 10. Ngicela ukuthandaza-ke singakaqhubeki. Babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambili kwakho, sinikeza lonke udumo lwakho. Ngiyacela usiphathele le nkonzo yokubusiso komntwana nenkonzo yezwi losuku lwanamhlanje. Siyabonga Nkosi, siyazi abantu bamenywe wena uwazi ukuthi laba bazobe bekhona futhi ufisa kube yibona. Ngiyacela ukuthi umsebenzi wenze Nkosi ngawo lo mzimba, nami ngihlale phansi ngilalele, khuluma ngomoya wakho ongcwele. Sinika wena-ke Nkosi udumo lonke, size sinikeze noBaba ekhaya ezulwini masithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizofunda-ke uMarko chapter 10 verse 13 kuya ku-verse 16. Fundeka-ke kanje, khona baletha kuye abantwanyana ukuba baphathe, kepha abafundi babakhuza. Kodwa uJesu ekhona wathuthela wathi, vumelani abantwana beze kimi, ningabanqabeli ngokuba umbuso kaNkulunkulu ngwabanjani. Ngiqinisile ngithi kini, lona loyo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo. Wabagona, wababusisa, ebeka izandla phezu kwabo. Izwi-ke engilifunda njalo uma kuzobusiswa abantwana, le izwi engilisebenzisayo. Kodwa kukhona okuncane engikuphawulayo kuvesi 15. Uthi uJesu, ngiqinisile ngithi kini, ilona loyo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo. La sibuka ukuthi umbuso kaNkulunkulu ungowabantwana. Uma umuntu engawamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana
ngeke angene kuwona umbuso wabantwana. Siyazi-ke la emhlabeni KwaZulu Natali sinesizwe samaZulu esibuswa inkosi yakwaZulu. AbakwaZulu-ke ngesibongo babizwa ngabantwana ngoba bengabombuso wakwaZulu. Nalana-ke sibuka indaba ayambula uJesu ukuthi ngeke umuntu angene embusweni wezulu engesiyena umntwana. Usibiza ukuthi sibe ngabantwana, usibiza ukuthi sizalwe. Yiyo futhi le nkonzo esikhuluma ngayo kulezi insuku sila inquthu indaba yokuzalwa. uJohane uqala chapter 12 futhi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana. Uma ungamamukeli uJesu awukwazi ukuba umntwana. Ungaba umntwana kuphela ngoba wamukela uJesu. Mawusumntwana-ke usungangena embusweni wezulu. Kubiza ukuthi kungabi ozelwe ngenyama nangentando yomuntu nangegazi kodwa kube umuntu ozelwe ngomoya. Yiloyo-ke oyongena embusweni wezulu. Kubiza ukuthi kube umntwana nangengqondo. Ngiyithintile kancane leyo. Umntwana kakhonona. Abantwana bakwa-Israyeli babhubhwa ehlane kwangena iy'ngane abaphuma besezingane bebasha eGibhithe. Bonke abadala baphelele ehlane ngoba babekhonona. Asikho isono uNkulunkulu asizonda njengesono sokukhonona, ukhononela yena. Ziningi indlela zokukhonona, ukuzishintsha lento uNkulunkulu akudale yona. Uyakhonona ukuthi wangenzelani ngabanje, ufune wena ukuba yilento oyifunayo. Ngakho-ke uNkulunkulu ufuna sibe ngabantwana, singakhononi, sizalwe kabusha ukuze singene embusweni wezulu. Ngiyacela-ke umntwana nimlethe, angilazi negama lakhe, angitshelwanga. Ngiyacela-ke nize ngaphambili ubusise umntwana. Ngizogibela nje naphezulu lana nakhona. Mama umntwana ubanike Silondiwe Dlomo. Umntwana-ke awunike amagama ufuna-ke abanye bawathole. Uphinde kuzibusiso Baba, egameni likaJesu ophilayo ngiyakhuleka Nkosi nami Azande ngikunikela kuwe manje ukubusisa. Usahamba emhlabeni Nkosi Jesu wabakhona abantwana wababusisa. Akagonwa-ke yimi lo, gonwa wena uqobo likamoya. Mbusisa umliyela akhule, ukugula kube ilahlukene naye angaguli, angabi umuntu wey'bhedlela namakliniki, akhule afunde abe yilento Nkosi ombekele yona uma ungakalandi ibandla. Ngikunikela kuwena-ke Nkosi nomama wakhe, amkhulise ngendlela efanele, amkhulise ngezwi. Abazali bakhe ngibanikela kuwe ngoba kuwumsebenzi wabo ukuthi lo mntwana abe yilento akufanele wena Nkosi omhlelele yona. Mbusiseke isandla sakho sihlale phezu kwakhe, umbusise ngamaHubo 17:8 nje abe yinhlamvu yeso lakho kumiyelo uJesu Kristu inkosi. Amen. What a mighty God we serve. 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 What a mighty God we serve.
Udumo lonke-ke sinika uNkulunkulu weliphezulu, ukuthula nokube semhlabeni kubo bonke abantu abathokozelwa nguye. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Ngiyacela-ke siqhubeke nenkonzo yethu. Isihloko esinaso kule mvuselelo sithi umuntu uba kanjani kuKristu Jesu. Siqhubeka-ke enkonzweni yesibili yayizolo le ingeyesithathu, kodwa ingu-part 4 ngoba u-part 1 sasinaye le sasekuphi kambe eKeys Drift part 1. So izolo ekuseni kwaba u-part 2 ntambama kwaba u-part 3, njengamanje u-part 4. Umuntu uba kanjani kuKristu Jesu. Sofunda kabaseKorinte besibili chapter 15 verse 17. Ukufundeka-ke kanje. BaseKorinte besibili chapter 5 verse 17. AbaseKorinte besibili chapter 5 verse 17. Ididekile chapter 15 chapter 5. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ufundeka-ke kanje. Kanjalo umuntu ekuKristu isidalwa esisha, okokuqala kudlulile, bheka sekuvela okusha. Sikhulumile-ke kabanzi ukuthi ukuze umuntu abe semhlabeni kufanele azalwe abe nomzimba ozokwazi ukumelana nezimo ezahlukene zasemhlabeni. Lenkosi yethu Jesu Kristu-ke wazalwa, wayengeze emhlabeni njengoNkulunkulu eze nanoma kanjani, kodwa ngoba wayefuna ukulandela isimo sokuzalwa, wazalwa, washiya intokozo ayibekelwe ezulwini, wazoba ingane, wakhula, waba umntwana, wakhala, walamba, wazingcolisa, waphishwa. Kwenzeka yonke into ekuye yenzeka kuthina enguNkulunkulu ngoba elande thina. Kungaba kubike uma wathatha isimo sokuba umuntu wasithathela ize ngoba wena ungafuni ukumlalela uhambele ngokwentando yakhe. Uma sibheka-ke uMahebheru la kucacisa khona ukuthi wayishiya intokozo ezulwini, nokuthi masela emhlabeni sisemjahweni siyagijima. Ekugijimeni kwethu kufanele sibheke uJesu owayishiya intokozo yakhe ezulwini. Mawubheka-ke kuMahebheru 12 uqala kuverse 2 lithi masigijime sibhekile kuJesu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo, wahlala ngakwesokunene sesihlalo sikaNkulunkulu. Ngalesi sikhathi-ke kwa-Israyeli, uma umuntu onile wayekhandwa ngamatshe noma wayelengiswa esiphambanweni. Umuntu kolengiswa esiphambanweni wayisuke eyihlazo ngoba isiphambano siyihlazo. Kunanezi ukuthi Deuteronomy lithi umuntu makangalali elenga emthini ngoba izwe lizokonakala, ligcwala ububi, ngoba akufanele umuntu alenge emthini ubusuku bonke. Ingakho uJesu elenge esiphambanweni, baya amasosha bafike bamthotha usefile, izelelesi zingakafi, bazephula inyawo ukuze besheshise ukufa kwabo. Ngakho-ke wayidela intokozo ayibekelwe ekhaya ezulwini, wazothwala ihlazo, wazothwala isiphambano ngenxa yami nawe, wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Elithi izwi lenkosi, yebo umqondeni yena owakhuthazela ephikwa izolo, wakhuthazela uJesu. Namhlanje thina siphela amandla uma uhlangabezana nomuntu omelana nawe, uma uhlangabezana nomuntu ogxeka uJesu wakho, bese uphela amandla, kodwa yena akaphelanga amandla, wakhuthazela ephikwa kangaka izolo, ukuze thina singakhathali siphela amandla emphefumulweni wethu. Ngoba kube yena wakhathala ngabe sakhathala, ngenxa yokuthi akakhathalanga nathi-ke asikhathali.
Ngakho-ke njengokuba nathi sazalwa naye wazalwa, ngoba sonke sizaliwe safika emhlabeni. Ngenxa ukuthi sazalwa-ke kwafa konke esasiyikho singakazalwa emhlabeni, sakhohlwa kwaphela kwafa. Ingakho-ke kufanele nawe ukuze ube kuKristu Jesu kufanele ufe udlule konke kwasemhlabeni unako kwaphezulu lapho uKristu ekhona. Kunezinto-ke ngizozibala, angazi zingaki, ezikwenza ube kuKristu Jesu. Ukuze umuntu abe kuKristu Jesu, number 1, kufanele isimo sakho sishintshe ngokuba ingqondo yakho iguquke. Baningi abantu bazama ukuphenduka. Uma ingqondo ingathintiwe lokho kuphenduka kuyize. Ingqondo kufanele isetshenzwe, umzimba ulandela ingqondo. Angazi uma ukwazi ukuthi ingqondo ihola umzimba. Umzimba wazi lutho, ingqondo yazi lutho. Amehlo wazi lutho, ingqondo ehumushayo ukuthi yini lo uyibonayo. Amehlo abona ugoli, ingqondo bese ithi inyoka, baleka noma thatha induku uyishaya. Yonke into eyenzakalayo iphekwe engqondweni. Ingakho kufanele uma ufuna ukuba kuKristu, ingqondo yakho kufanele iguqulwe, yenziwe ibe yintsha ukuze ukwazi ukuhlala kuKristu. Awukwazi ukuguquka uthi konke kudala kudlulile, ukuKristu kusagqoka ngendlela okugqoka ngayo usezweni, ubusahamba ngendlela okuhamba ngayo usezweni. Ngimangalele kade sibuke ekuseni nomama lapho besilele khona, bayaphuma abanye baye enkonzweni, bangimangalise bengena. Le ndoda le yafaka ibhanti, igqoke ijini, ngoba kuhlangana nje ibhanti nejini neshethi. Hayi-ke angikhomentanga, ngibukile nje. Ayihlale kudliwe kuqedwe. Ayikafike kumama osethi-ke umama uhamba nabo, asisambeni senkonzweni. Kanti iko le ndoda ifake ibhanti phezu kwejini nje iye esontweni. Manje-ke kusho ukuthi ingqondo ayiguquliwe. Ngiyaxolisa kumahluleli, kodwa ingqondo ayiguquliwe ngoba abantu bayathanda ukugqoka ngendlela yasezweni ukuze mayiphuma esontweni vele akhiphe ibhanti alibeke lapha yabe umjiji ngoba ugqokeni ijini. Yayibona lona? So ingqondo kubiza ukuthi iguqulwe ukuze isimo siguqulwe. Mayingaguquliwe ingqondo, umuntu uzoya enkonzweni eyiswe angakuboni okubi ngoba ingqondo eyiswe. Angazi ngiyasebenzisa le example njengoba ngishitha ngimhluleli, ngisebenzisa i-example ezokwenza ukuthi nibone. So it's very important ukuthi ingqondo ithintwe. Mayingathintiwe ingqondo, hayi kuyadlala, ngoba ingqondo iyona egcina izinto. Uzothi usenkonzweni uhlezi ububuka izithombe zephono, ubuka ividiyo yezithombe ezinqunu, ibidlala la kuwe engqondweni ngoba ingqondo ayiguquliwe. Kodwa sisenkonzweni abantu balalela izwi lizoliswa. Ingqondo isemqoka ngoba ungahlala la ngomzimba ungabibikho wena ngoba ingqondo ayikho. Uma ufunda kaBaseroma 12 verse 1 and 2 uthi ngakho-ke ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Uma umzimba unganikeliwe ngeke ukhonze uNkulunkulu kahle, ngeke umkhonze uNkulunkulu ngokuqonda ngoba umzimba unikeliwe. Uzoya endlini yenkonzo ugqokise okwezwe, uzoya endlini yenkonzo. Ngikhuluma-ke manje ngenxa yokuthi baningi abantu abalalela, akunina nodwa emphambi kwami. Omunye uzothi ukuba bonke abantu bona bani ugqoke kanje. Cha, uzoya endlini yenkonzo uyokhuba abantu besilisa ngendlela ogqoke ngayo ngoba ingqondo ayiguquliwe. Athi kuJesu maye kulo ikhubekise
wenza ngaye ngcono kuboshitshe lokusile entanyeni aphansi ejuleni molwandle. Uzoya enkonzweni ugqoka amabhuluku akumpintshayo insizwa yami noma baba, ngoba ingqondo ayiguquliwe. Khona abantu abalingekayo besifazane abathi angikwazi ukuba umuntu wesilisa mangimbheka amehla ngezansi. Useyalimala lo muntu uyakhubeka kodwa kusendlini kaNkulunkulu ngoba ugqokiswe okwezwe. Asikusolike ingoba ingqondo yakhe ayiguquliwe. Awukwazi ukuphuma lapho uthi hayi mina ngikuKristu Jesu kwakuqala kudlulile kube kungadlulile. Akusoze futhi kudlule ingqondo engathintile. Lithi-ke ngakho ngiyancenga bazalwane ngokubele kaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Verse number 2, ningalingisizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibethe ingqondo. So isimo somuntu sokubukeka siguqulwa only if your mind has changed. Ingqondo yakho ifanele ishintshwe, isimo sakho sizoshintsha. Ngeke isimo sishintshe ingqondo ingashintshile. Lithi-ke ningalingisizwe. Simangalike abazalwane abalingisizwe, nabefundisi abalingisizwe, amakholwa alingisizwe, ngoba uPawulo ukuthi ingqondo ayiguquliwe. Uma ingqondo-ke ingaguquliwe kusho ukuthi lowo muntu akekho kuKristu, ngoba ukuKristu uma ingqondo iguquliwe. Lithi-ke ningalingisileli izwe kodwa niguqule isimo ngokwenziwa ibethe ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. So uma ingqondo iguquliwe uyakwazi ukuhlolisisa. Uma ingqondo ingaguquliwe awukwazi ukuhlolisisa. Kuyafana konke kuwe, okumnyama kuwena kumhlophe, okumhlophe kuwena kumnyama, ngoba ingqondo okuyiyona ehumusha izinto eziguquliwe. Ishilo ngathi amehla abona ugodo, ingqondo ibithi akubona ugodo inyoka le, baleka uthi nyawo umthwalo noma thatha induku uyishaya. Number 2, uma uKristu Jesu, uma ingqondo isishintshile idinga ukuboshwa. Akufanele ibe ingqondo ishintshile kuphela, ngoba iyakwazi ukubuyela emuva la iqhamuka khona, idinga ukuboshwa. Mawufunda incwadi kaPetro chapter 1 verse 30, Petro 1 Peter, Petro oqala chapter 1 verse 13 kuya 21, sizothi ukuqhela nje kuye sibone ubumqoka bokuboshwa kwengqondo. Lithi ngalokho zibopheni izinkalo zengqondo yenu, nizithibe, nethembe ngokupheleleyo umusa enza ukwabelwa ekwambulweni kukaJesu. Ingqondo iwumuntu, nakuthiwani uphani izinkalo zengqondo. Ukhalo yilolu, athi sifaka amabhande sibopha ukhalo, kuthiwa bopha ukhalo lwengqondo. UPawulo lokuthi ingqondo injani? Iwumuntu. Uyena umuntu wangaphakathi phela ingqondo ukhuluma ngayo. Uyena umuntu wangaphakathi okufanele azalwe kabusha abe musha. Nawo-ke lo muntu udinga ukuboshwa. Uma ufunda kwabaseFesu kuthiwa nibophe ibhande leqiniso. Udinga ukuboshwa ngoJesu, ngoba uJesu uyindlela leqiniso lokuphila. Uthi akekho ozoya kuBaba ngaphandle kwami. Ingqondo ibophe ngeqiniso, ingqondo ibophe ngoJesu. Uma uyibophile ingqondo uzoba namandla okuzithiba. Lithi nizithibe, nethembe ngokupheleleyo umusa enza ukwabelwa kwambulweni kukaJesu Kristu, ngoba usazokwambulwa. Ngoba abaningi abamboni, akusho ukuthi abamboni ngoba engekho, ngoba akambulekile kubona. So kufanele kufike la embulwa khona. Mayisembuliwe-ke nizoba ninethemba ngokupheleleyo lowo musa esizowabelwa kwambulweni kweNkosi uJesu. Njengabantwana abalalelayo, ningalingisi izinganuko zokuqala ekungazini kwenu. Njengabantwana, liyabuya leli gama labantwana, athi uJesu umuntu ongamukeli umbuso wezulu njengomntwana ngeke angene kuwo. So sidingeka sibe ngabantwana, sibe ngabombuso wezulu. Namhlanje sinabantwana la eKZN abangabombuso wakwaZulu, ke ngabakwaZulu. Ungumntwana yini wena kaNkulunkulu na?
Ngakho-ke njengabantwana abalalelayo ngoba bakhona nabangalaleli, ningalingisi izinkanuko zokuqala ekungazini kwenu, ngoba khona lezi zinkanuko, lezi zinto uzenza ungazi, musukuyilingisa-ke manje ngoba usuyazi. Verse number 15, kodwa njengoba nibiza engcwele, manibe ngcwele nani ekuhambeni kwenu konke, yibani ngcwele ekuhambeni kwenu konke, ngokuba kulotshiwe ukuthi kuLeviticus 11:44, manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Usho njalo uJehova Sebawothi, uNkulunkulu odalile izulu walendlala wakudala umhlaba ukhanyekezeni, uthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Athi verse 17 ongithusa kakhulu, uma nimbiza ngokuthi Baba, yena owahlulela yilowo naloyo ngokwemisebenzi yakhe, engakhethi buso, anohamba ngokwesaba esikhathini sokuhlala kwenu ebufokazini. Anohamba ngokwesaba, yesaba, wesaba uNkulunkulu, hayi wesaba isono. Khona abantu-ke abathandayo uma befakaza athi ngiyasaba isono. Uma uyilolo hlobo lomuntu oshoyo, ngiyabonga akekho ubushilo la, uyeke ugcine, ngoba izwi lenkosi lithi umuntu wenza intando yalo amesabayo. Mawuthi usaba isono usho ukuthi uphile ezonweni uyazidla, ngokunjani uyasesaba. Asisesabi isono, sisaba uNkulunkulu. Lithi-ke leli verse 17, uma nimbiza ngokuthi Baba, yena owahlulela yilowo naloyo ngokwemisebenzi yakhe engakhethi buso, anohamba ngokwesaba esikhathini sokuhlala kwenu ebufokazini. Hamba ngokumesaba uNkulunkulu, hamba ngokumesaba uJesu Kristu inkosi yethu, hamba ngokwesaba, unganyatheli noma kuphi, uhambe njengoba yena hamba. Verse number 18, nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu kuyize enakunikezwe ngawoyihlo ngezinto ezibhubhayo, isiliva negolide. Khona abantu phela kuthiwe they were born with silver spoon. Labo bantu kuthiwa uzalelwe emalini, uzithola ehlengekile ngesiliva negolide. Kuthiwa kusikhona-ke lokho kuhlengwa thina sikuthola ezulwini. Verse 19, kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu, kungathi lewundlu elingenacala elingenabala, ilona-ke sihlengwe ngalo. Asihlengwanga ngezinto esinazo, asihlengwanga ngemoto esiyigibelayo, asihlengwanga ngemizi esinayo, asihlengwanga ngokuthi sigqoka kanjani, sihlengwe ngegazi elinqabileyo. uJesu akakhethi buso, noNkulunkulu uBaba akakhethi buso, akanandaba nemali noma unamali. Makufanele esihogweni uyaya nje, makufanele uyezulwini uzoya nje. Yena ufuna into eyodwa, sihlengiwe ngegazi lendodana yakhe uJesu Kristu. Na verse number 20, uJesu owaziwa phakade izwe lingakasekelwa, kepha wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina ngenxa yenu. Isikhathi sokugcina-ke bazalwane, ukusukela uJesu efika kuze kube manje kubizwa ngesikhathi sokugcina. Abakwazi ukuhlola inhlabathi baye bathi umhlaba kuneminyaka ewu-15 million waba khona 15 million. Kusuka ku-Adamu kuzala bathi it's only 6,000 years. So uzobona-ke umhlaba ukuthi mdala kangakanani uma uneminyaka ewu-15. Ubusubuka-ke ukuthi kanti izulu eladalwa kuqala lidala kangakanani. Ubusubuka-ke umdali walezi zinto, usuvele ubone ukuthi mina ngikhona yini possible ngokumkhonza. Umhlaba esihlezi kubona uneminyaka ewu-15 million, kanti siphile esikhathini sokugcina. Singesokugcina nje siku-2024, yonke le minyaka ewu-2024 iyiminyaka ehlanganiswa kuthiwa isikhathi sokugcina. Siphile esikhathini sokugcina. Bafa obaba bethi isikhathi sokugcina, bafa okhokho, oShaka, oPhawuli bethi isikhathi sokugcina. Mhlawumbe nathi sizofa sithi isikhathi sokugcina, kanti mhlawumbe ngeke sisafa sesisekugcineni kwangempela, kodwa siphilaphi esikhathini sokugcina. Anohamba ngokwesaba esikhathini sethu sokufokazi, nemesaba uNkulunkulu, yena ongakhethi ubuso bomuntu,
owaziwa phakade izwe lingakasekeli, kepha wabonakaliswa ngesikhathi zokugcina uJesu keloyo ngenxa yethu. Ngamanye amagama ziningi izizukulwane ezingale ka-Adamu no-Eva, noma ukude lapho lezi kusukela ka-Adamu no-Eva kuze esikhathini senkosi uJesu, abangamazi uJesu, ababengakujabulela ukumazi basindiswe through yena kodwa bamazanga. Ngenxa yethu uJesu ubonakalisiwe ngezikhathi zokugcina. Thina-ke sikholwa uNkulunkulu ngaye owamvusa kwabafileyo, wamnika inkazimulo ukuze ukukholwa kwenu kube nethemba. Sinethemba ngoba uJesu wavuka kwabafileyo. Ukuba akavukanga ngaba singalithemba. Ngimangaleke laba bantu abanikhonza uNkulunkulu ofayo angavuki, babeke omunye bamnika igama elifana nalo ohambile, bamkhonze naye afe, banathemba nini? Ngoba thina sinethemba ngoba owethu esimkhonzayo wafa, after 3 days wavuka, umzimba wakhe awubonanga ukubona. So-ke yilona themba esinalo ukuthi nathi noma singafa imizimba le ibona ukubona, kodwa uthi okholwa yimi akasoze afa. Ngakho-ke thina asifi, kufa lo mzimba esikuwona. Number 3, ukuze umuntu abe kuKristu khumula umuntu omdala. Ukuze nje ube kuKristu khumula umuntu omdala. Ngikhumbuze ngithe ukuze ube kuKristu isimo sakho masishintshwe ukuthi ingqondo iguquke. Number 2, ukhalo lwengqondo maluboshwe ukwazi ukuzithiba. Number 3, khumula umuntu omdala. Khumule nje, uyakhunyula umuntu omdala uze ube musha, ukwazi ukuba musha omdala. Kolose chapter 3 verse 9 uthi ningaqambelana amanga, lokhu mkhumula umuntu omdala kanye nezenzo zakhe, ningaqambelani amanga. Yazi ukuthi esinye sesono lesi sihlupha abazalwane bayawaqamba. Bangimanganisele manje sebaqambile athi no-Abraham waqamba amanga wathi umkakhe udadewabo. iBhayibheli alikwazi ukuchaza zonke izinto. Ubani wathi uAbraham akaqamba amanga ukuze umkakhe bangambulali bese bemthatha? Wena ubani othe qamba amanga ususifanisa noAbraham? Ubani othe qamba amanga? Ngoba phela uNkulunkulu wamthatha uAbraham nomkakhe wathi abayiGibhithe ukuze uAbraham enze njani? Acebe. Ileso sizathu uNkulunkulu amhambisele sona ukuthi ahambe afike eGibhithe. Wayesemtshela uNkulunkulu wathi Abraham bazofuna ukumthatha unkosikazi wakho. Ngakho wena zibize ngokuthi udadewenu. Wayengaqamba amanga njalo Abraham. Udadewabo uSara ngoba wayezalwa umfowabo omdala. So kwakudadewabo uSara. Kwakwenziwa njalo uqala wawushada nesihlobo sakho as long as ningazalwa esiswini esodwa. Kodwa mayizalwa umfowenu, umfowabo kababa wakho usungamthatha mshana. So wayengaqamba amanga. Abantu bathi uAbraham waqamba amanga. Wayengaqamba amanga. Wokudadewabo uSara. Phela ukuthi wabengelalanga esiswini esodwa. So-ke uma-ke eseshilo lokho nangokuFaro esemthatha umka-Abraham, sekuthi ebusuku engakamthinti engakalali naye sekufika izwi noma 3 iphupho ngisakhumbuli lithi ungamthinti lo muntu, ngokuyinkosikazi yalo mntana. Esenze njani uFaro? Eselobolile, wakhipha ingcebo, wenza yonke into ayinika uAbraham. Lento uNkulunkulu ayamhambisele yona eGibhithe. Wathuthela uFaro wamhambisa wathi usiphothiseleni, phumani nihambe. Wayengambulali kodwa uNkulunkulu wamvikela kaMbulalayo, wamxosha lengcebo le ayithe uNkulunkulu akayilande kuphi? eGibhithe. So asiyeke ukuzifanisa nezinto esingazazi. Amanga nje abazalwane bayathanda ubaqamba. Abesethi hayi uNkulunkulu wamasu. uNkulunkulu wamasu hayi wamanga. Elakhe isu alinawo amanga phakathi. Asiyeke ukuqamba amanga.
khumulani umuntu omdala kanye nezenzo zakhe. Umuntu omdala uyaphunyulwa. KuKristu kukhona konke ukuphelela kukaNkulunkulu. Kodwa ukwazi ukuphelela uKristu uma ungakamphumuli umuntu omdala. Uphelela kuphela kuKristu uma umuntu omdala ekhunyuliwe. Sibheka abaseKolose chapter 2 verse 9-12. Ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kokuNkulunkulu. Kuhlala kuye uKristu ngokomzimba ukugcwala konke kaNkulunkulu. Kusho ukuthini lokho? Ukugcwala kukaNkulunkulu kuhlala kuKristu ngokomzimba. Asisakhulumi ngomzimba womuntu la, sikhuluma ngebandla. Ngoba ibandla lingumzimba kaKristu. Ibandla alisiyena umakoti wewundlu. Ngikhulumile enkonzweni ephakathi nendawo. Ibandla lingumzimba kaKristu. Emzimbeni kaKristu Jesu wenza uNkulunkulu uhlale emzimbeni wakhe oyibandla. Ngakho-ke ingakho ukuba nesijeziso kwi-devil worshipper etshalwe uSathane ebandleni. Uma ibandla lishisa limvuthela uNkulunkulu, iyaphuma leyo devil worshipper ngoba ibandla ligcwele uNkulunkulu obudala uNkulunkulu emzimbeni wakhe. Ngakho-ke iyaphuma, mayingaphumi iyasindiswa iphenduka ikhulule emadimoni. Ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba kugcwala konke kokuNkulunkulu. Verse 10, nigcwaliswe kuye yena oyinhloko yemibuso yonke namandla. Uyinhloko uJesu yemibuso yonke namandla. Verse 11, enasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla ngokukhumula umzimba wenyama ngokusoka kukaKristu. Ngokusoka kaKristu khumula umzimba wenyama, usebenza umzimba kamoya. Inyama yakho konke kwenzayo ilandela umoya. Njengoba ngishilo ngokomzimba ujwayelekile, umzimba wethu wenyama ulandela ingqondo. Konke kukontrolwa ingqondo. Mawuhambe emgwaqeni ubona into amehlo akho akuthenti nansi into engiyibukayo, besithi ingqondo imoto le bhasobho izokushayisa. Ingqondo ehumusha izinto. Nakweni kamoya kufanele ukuthi uverse 11 enasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla ngokukhumula umzimba wenyama ngokusoka kukaKristu. Ngakho-ke umuntu kaKristu Jesu ngoba ekhumula umzimba wenyama, akabe kuKristu Jesu aqhubeke namanga, akabe kuKristu Jesu aqhubeke nofele, akabe kuKristu Jesu aqhubeke nemicabango emibi nemizindla emibi. Kodwa uma kuKristu Jesu uyakhunyula umuntu omdala ngokusoka kukaKristu. Verse number 12, athi nimbelwe kanye naye ngombhabhadiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo. Ngithintile izolo ukuthi umuntu uma ebhabhadiswa uyafa kanye noKristu, uma evuka emanzini uyaphila kanye naye. Okwesine, ukuze umuntu abe kuKristu emva kokukhumula uyembatha. Ngathi sithe ukukhumula umuntu omdala, masumqumulile kusho ukuthi unjani? Unqunu, uhambaze. Yembatha-ke manje, ngoba le ngubo zoyembatha sithi sambulu ubusisiwe londa izingubo zakhe zimhlophe egazini lewundlu ukuze angafunyanwa ehambaza. Le ngubo siyinikiwe, lisho njalo iculo, nale ngubo sinikwe uJesu vela kuyena. Ngakho-ke number 4, ukuze umuntu abe kuKristu emva kokukhumula uyembatha. Kolose chapter 3 verse 10 athi nembethe omusha owenziwa musha abe nokwazi ngokomfanekiso waloyo owamdala. Umoya ongcwele ohlala kithi wenza sibe basha
ngokomfanekiso waloyo wasidalayo. Ingakho ekuqaleni ethi uNkulunkulu masenze abantu ngomfanekiso wethu, noma ngabe ngokweshape yenyama simfanekiso wakhe siphumanga, kodwa saphuma emfanekisweni wakhe spiritually. Ingakho kubizwa ukuthi masizalwe sibe basha, imizimba yethu imfuze owasidalayo, ngoba ngeke kusize ube musha bese ungumfuzo wakudalayo. Imizimba yethu yangaphakathi ibe nokumazi ngokomfanekiso loyo wamdalayo. Umuntu omusha wenziwa musha usuku nosuku. Kusho ukuthi ngamanye amagama singene ezulwini ngesibili. Awungene ezulwini ngokuthi ngasindiswa ngonyaka othile, ngabhabhadiswa, mina ngisindisiwe. Nokho-ke itime elijwayelekile-ke ekhaya lezwi ngijwayele ngabantu uma besangena. Ukuthi umuntu umsindisiwe wabonse bani, ngabhabhadiswa, ngiyacela umkhuleko. What a contrary statement. Usindisiwe, ubhabhadisiwe, ucela umkhuleko. Yini umkhuleko wakho ungaphenduli uma ubhabhadisiwe wasindiswa? So mina ngiyamprefer umuntu ozothi ngicela umkhuleko athule, angalokhu esilethela i-CV, ngoba i-CV ayisebenzi ezulwini. Asingeni nge-CV, singena ngomusa nangokuhlanzwa ngegazi likaJesu. Ngakho-ke umuntu kufanele enziwe musha usuku nosuku. Akusebenzi ukuthi wenziwe musha izolo kanti mhlawumbe usuku afikile amadimoni akungcolisi. Akusebenzi ukuthi namhlanje wenziwa musha lishone lakusasa ungasekho musha. Yikho kumele senziwe musha usuku nosuku. Into ezokusiza wenzeke ube musha usuku nosuku, Roma 10:9. Njalo uma ulala uthandaza, njalo uma uvuka ukhuleke, uNkulunkulu uzokwenza musha usuku nosuku. Wasekorinte besibili chapter 4:16-18 uthi ngakho asidangali, kodwa noma kubhubha umuntu wethu wangaphandle, owangaphakathi wenziwa musha usuku nosuku, imihla ngemihla. Ngiyaxolisa, owangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla. Ngakho-ke asidangali, noma umzimba ungabhubha, sengigugile manje senginembimbi, kodwa umuntu wangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla. Athi verse 17, ngokubusizi lwethu olululana olungolomzuzwana lesisebenze nesilinganiso esikhulu kakhulu sengazimula emiyo phakade. So ukuba nosizi kudalwe uNkulunkulu ukuze sisebenzele isilinganiso sengazimula, sisisebenzela ngokuhlupheka. uJesu wasithenga ngokuhlupheka, nathi ungene ezulwini sizohlanganyela noJesu ezihluphekweni zakhe ukuze singene ezulwini. Izwi lezenzo ngicabanga ukuthi chapter 22:14 lithi baqinisa abafundi ngokubakhuthaza libatshela ukuthi songene ezulwini ngehlupheka. Umuntu abanga ukuthi ngoba uyakholwa izinto zizohamba kahle ulahlekile. Ngoba usizi lwethu lithi izwi lululana lungolomzuzwana ngesikhathi esincane, kodwa lusebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo emiyo phakade. So siyakukhokhela ukungena ezulwini ngokuhlupheka, asikukhokheli ngemali. Khona abanye abake bacabanga ukuthi uNkulunkulu uyathengwa. uNkulunkulu akathengwa ngemali. Angibasoli ngoba bafundiswa abafundisi babo. Khona amabandla akutshela ukuthi nikela, unikelele ingane yakho usisebenze. Nikela, unikelele umuntu wake nogula ukuze aphiliswe. Iphutha le. uNkulunkulu akathengwa ngemali. Awunikeli unikelele ukuthola umsebenzi. Awunikeli unikelela ukuthola whatever noma ukuphendula komkhuleko wakho. Lithi izwi leNkosi Matthew 6:33, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, konke okunye kuzonezelwa. Sithenga ngokufuna umbuso kaNkulunkulu, then usazithola izinto ozifunayo. Awuzithengi ngemali. Mawunikela ngoba wenza inkonzo efunwa uNkulunkulu, usupport umsebenzi kaNkulunkulu, futhi wenza izwi lakhe athenge emsana weshumi, ngoba niyangirobha nina sizwe.
uthi uNkulunkulu sizigebengu ngoba sikuletha kweshumi endlini yakhe. Asikhipho kweshumi ngoba sithemba uNkulunkulu. Asikhipho kweshumi ngoba sifuna senzele izinto. Simnika ngoba kungokwakhe. Ubusisile, udlile, uyagqoka, uyageza, une-shelter. Ngoba noma ngabe i-shelter unayo, unesizathu sokuthi akunishe indawo yokuhlala. Ngoba khona abanye abantu abathi bangaba nezinto bamkhohlwa uNkulunkulu. Khona abanye abantu abagulayo uyabagulisa uNkulunkulu ngoba bengafuni ukumlalela bese kushaya ngesifo. Akushaya ngesifo ngoba ukufuna ezulwini. Angithi ngizwile ngithe amagama alotho umhlaba ungakasebenzi. Ake ngenze i-example. Nansi insizwa yalotho ezulwini umhlaba ungakasebenzi. Sabathe uyakhuluma uNkulunkulu ayifuni ukusindiswa. Ibhizi nje nesifazane. Iyaya enkonzweni ishunyezwa iguquki. uNkulunkulu ilobile ezulwini umhlaba ungakasekeli. Enze njani? Akenze njani? Sovele ishaye ihlale wheelchair. Ibisingakwazi ukugijimisa abantu besifazane. Bese yasindiswa. Ngoba ilobile ezulwini, uyifuna ezulwini. Yona njani nenkani. So ngamanye amagama sinezifo, sonikwa izifo esingeke silapheke kuzo. Ngoba mhlawumbe siyathotshiswa ngoba uNkulunkulu usifuna ezulwini. Uyabona ukuthi mawuqhubeka uphila wenza unenkani uzwa abese kuthobisa. Sifike thina sithi ngegama likaJesu angakuphilisi ngoba siphilisi. Sibe sisathe ungaze uzonda uNkulunkulu kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi wenzani. Siyanawe ezulwini uhlezi wheelchair. Siyanawe ezulwini ugula unjalo nesifo sakho ngalapheki kuso. So ngamanye amagama singayikhathazi ngezinto eziningi. Masijabulele ukuthi amagama ethu kanjani alotshiwe ezulwini. Yikho-ke lithi-ke asidangali noma umuntu wangaphandle asidangali kodwa noma kubhubha umuntu wethu wangaphandle owangaphakathi wenziwa muhle. Ukubhubha komuntu wangaphandle uhlala wheelchair. Ukubhubha umuntu wangaphandle ukukhubazeka ngandlela thize. Kodwa uNkulunkulu ubonile ukuthi kuwena kungcono lokho uzungena ezulwini ngoba manje unenkinga yokuthi ukubhalile ezulwini. Kodwa manje obekubhalile nje awufuni ukusindiswa, awufuni ukuphenduka, kodwa uyakufuna ezulwini abese kushaya. Verse 17 engithemba ukuba usizi lwethu olululana olungolumzuzwana lesisebenzele isilinganiso esikhulu kakhulu sentazumulo emiyophakade. Thina-ke singabheki okubonwayo kodwa okungabonwayo. Asingabuki ukuthi umuntu ukhubazeke kanjani. Asingabuki ukuthi umuntu uhlupheke kanjani. Yebo mayehluphekile simsiza amandla masinawo. Kodwa siyadlula ngoba ngesesimsiza asibhekile umvuzo walelizwe. Sibheke okungabonwayo. Ukuba okubonwayo kungokwesikhashana kepha okungabonwayo kungokwamaphakade. Ukuhlala kwakho ku-wheelchair kungokwesikhashana. Kodwa kusemqoka ukuthi ayikho i-wheelchair ezulwini nokuhamba ngenyawo zakhe ezimbili ujabule. Noma ngabe ikuphi okhubazeke ngakho mhlawumbe ubone emehlweni kodwa iqiniso lithi mawuhambe ngobungcwele ezulwini ukubona zonke izinto ngamehlo afanele. So masingayikhathazi ngesinye isikhathi ngezinto eziningi. Ukuphilisa uNkulunkulu mayithanda engakuphilisi. Ngoba thina sinandaba nokubonwayo, sinendaba nokungabonwayo. Ngoba okubonwayo kwesikhashana kodwa okungabonwayo kumile phakathi. Masibambeke lapha-ke lenkonzo yethu ekhuluma ngokwembatha. Masembatheni bazalwane. Umuntu omusha makembathiswe. Ekumbatheni kwakho-ke le ngubo oyinikile igcine imhlophe. Ngoba ukwazi ukuba kuKristu Jesu igcine ngokukhumula umuntu omdala. Yembatha. Beze bethi abaseKorinte besibili chapter 5 mawuqala kuverse 1. Uma lendlu yami idilizwa leli dokodo nginesakhiwo esingenziwanga ngezandla. Yileso-ke sisembathayo. Wathi umpostoli Paul siyabubula ukuba selakanyiswa
ukuze masidilizwa lesakhiwo esisembatha. Ngiyakhumbula sakhe ngenkonzo ngo-2020 ekhaya le-Richards Bay. Sasinendlela encanyana nje. So sasisakhe enkulu, sayakha phezu kwayo, yayahlangana, yenzeka yonke into. Thema sekufanele kwenziwe i-floor, kwafanele idilizwe-ke. Yile nto kwenzeka kwelikamoya, okubhubhayo kugingwa ukungaboli. Kufanele sikhulekele ukwelakanyiswa ngendlu kamoya phezu kwalo mzimba, ukuze lo mzimba mawudilizwe ukuthi fosho vele kusala isakhiwo esenziwanga ngezandla esinikezwe uNkulunkulu. And that can only happen uma ubuKristu. Sesibaluleke izinto ezikwenza ukuthi ube uKristu asiziqedile. Angazi-ke noma sizoqhubeka uzolalela uNkulunkulu ngoba ziningi izinto okufanele uzenze ukuze ube uKristu. Ngakho-ke okusemqoka manje ukwazi ukuthi umuntu uba kanjani uKristu, ukuze ube uKristu, ube isidalwa esisha, okokuqala kudlule nazi izinto eziwu-4 esengikunikeze zona. Hlala-ke kuNkulunkulu, nihlale ningasuki bantu basemuntu, noma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho, ngoba lolu usizi lungolesikhashana, lolu usizi lululana, kodwa lisebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu esizayo ekwambulweni kwenkosi yethu uJesu Kristu. Ngicela sithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, Mdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu wethu wasithanda umhlaba ungakasekelwa, wasenzela ifa lethu umhlaba ungakasekelwa, wasiloba encwadini yakho umhlaba ungakasekelwa, wasifela uJesu esiphambanweni, lahlatshwa ukudla umhlaba ungakasekelwa, ngoba zonke ezakhe izinto uzenzile kwelikamoya umhlaba ungekho. Siyabonga Nkosi ukuthi siphila kulesi sizukulwane lapho usambulele khona inkosi yethu uJesu Kristu esisindiswa ngaye. Siyabonga Nkosi ukuthi siphila kulesi sizukulwane lapho umoya ongcwele ehlala kumuntu ukuze kube phakade. Sisizeke Nkosi, simphathe kahle umoya ongcwele esishaywe uphawu ngaye kuze kube usuku lokuhlengwa. Sisizeke uNkulunkulu wethu, sihlale kuwe singasuki, sibe kuye uKristu ukuze kwakuqala kudlule kube okusha, iguquke ingqondo yethu. Siyakhuleka Nkosi, sinikele imizimba yethu kuwe, iboshwe iy'nkalo zengqondo yethu, sikhumule umuntu omdala, sembathe omusha owenziwe ngokomfanekiso waloyo wamdalayo. Siyacela-ke Nkosi usilekelele, sihlale kuwe, silalele umoya ongcwele, ngoba yilabo kuphela abalulalelayo abazongena embusweni wezulu. Dumo lonke Nkosi sikunikeza wena, dumo lwakho nanaso lesi sikhathi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Lolu suku bevukile abenkosi behlotshise ubukhosi bayo sebebuthwa abakhetha bengeniswa ukuthi
Siyabonga uNkulunkulu wethu kakhulu sesifikile emaphethelweni enkonzo ngibuyisela konke-ke umphathi wohlelo uJesu Kristu inkosi.